Nasizwe sanibona nganza kwethu, ake sishere ngane zakwethu, sesifikile abafowethu. Mabawuyeke sanibona ngane zakwethu. Hey, ake sishayele live ngane zakwethu, ake siwushere bafowethu. Sibuyayo, othula uThixo. Sibuyayo, othula uThixo. Phezulu lentaba hombana kothuma embamba phezulu lentaba sibuyayo othula uThixo. Hombamba kothuma embamba phezulu lentaba. Hombamba kothuma embamba phezulu lentaba. Sibuyayo
sibuyayo sibuyayo sibuyayo kothula kuthithu Hombai, kothuma embai phezulu lentaba Hombai, kothuma embai phezulu lentaba sibuyayo kothula kuthithu sibuyayo kothula kuthithu ayi sanibona ngane zakwethu ayi Hombai, kothuma embai phezulu lentaba Hombai, kothuma embai phezulu lentaba hey sanibona ngane zakwethu sanibona bafowethu ngiyathemba nonke niyaphila ngiyathemba nonke ni right bathi umkhonto uyagwaza bathi umkhonto uyajikjela ngiyacela bafowethu nisihlelo live nje lo basho ukuthi hayibo sesikhona sesingenile ngane zakwethu ukuze sikwazi ukuthi siqale kahle kunesikhathi ngane zakwethu sikwazi ukuthi sishare kahle ngoba asifuni ukuthi namhlanje uzwe ngendaba kodwa siyafuna nje ukuthi uzizwele ngane zakwethu uSG bafowethu ke yebo kuyaphuthuma yabona umsebenzi okuye ungaphezulu kwamandla namanje isikhathi asiphe sona sincane kakhulu bekumele sihlambe ngo8 kuyali manje kukhona ngo7 kumele siqedile naye ukuze akwazi ukuthi enze lento kumele ayenze ephuthumayo ngendlela emangalisayo manje ngangithi mina awuku-invite nje manje obona ukuthi akasondele ukuze sikwazi ukuqala kahle kusenesikhathi sorry kulo oyongena sesiphuma mhlambe ngane zakwethu kodwa ukona konke nje bafowethu nje umkhonto uyagwaza umkhonto uyajikjela ngane zakwethu uma ngabe sekhona phakathi kwethu uzobe sesabela ngane zakwethu ngoba ngisamcheka la mawusukhona SG wethu ukwazi baba ukuthi nje ubhale ukuthi hayi sengikhona sengifikile ukuze sikwazi ukuthi sibe siqala sibe singena sihlala phezulu kodaba ngoba isikhathi asisivumeli isikhathi asivumi sincane kakhulu isikhathi ingane zakwethu ngiyacela nje bafowethu ukuthi nje si-invite ngane zakwethu ushare live nje lo ukuze sikwazi ukuthi kungabi khona oshiyekayo ngoba kwesinye isikhathi ku-end up umuntu angaboni ukuthi sesikhona sesingaphakathi ingane zakwethu qhawona amandla sipho siyabingelela baba sesiphakathi ingane zakwethu namhlanje kukhona uSG wethu omkhonto wesizwe ngane zakwethu sikanye sonke naye namhlanje mamkoza qhawona amandla mambanza njalo qhawona amandla sino SG namhlanje ngane zakwethu siyacela nje sishare live libafowethu ukuze sizwe ukuthi izinto sithini mayenziwe qhawona amandla ukuze sazi ukuthi namhlanje uSG usiphatheleni ikuphi afisa ukukhuluma nathi namhlanje ngane zakwethu laze lakhula ke boye wind nihlayelene ewindini ngena ngaphakathi hey laze lakhula boye wind hey hayi boni yaphe ewindini ngenani ngaphakathi hey ewindini hey laze lakhula iwindi hey
imani bafowethu buyani buyani ewindini ngenani ngaphakathi bafowethu kusekhaya la kusekhaya nazo ngenani kusekhaya ningahlale ewindini bafowethu ningahlale ewindini iwinda kumelanga kube khona ohlala kulona iwindi ngenani phakathi sidinga phakathi ingane zakwethu sidinga phakathi tulani xa unamandla siyabonga kakhulu jabanga sinifuna ngaphakathi sokuhlala ewindini sibingelele kakhulu ingane zakwethu siyathemba nonke niyaphila ngane zakwethu namhlanje bafowethu sinonobhala umacekeceke omkhonto wesizwe ngane zakwethu sizozwa nje iqhawe namandla xolani xa unamandla sizozwa iqhawe namandla ukuthi lifuna ukuthini kithi lisiphathelene ngane zakwethu okwethu nje ukubeka nje indlebe ngane zakwethu okwethu nje ukubeka indlebe okwethu nje ukuthi sibamele ukuthi ke SG wethu womkhonto wesizwe uyikuphi asizele nakho ngane zakwethu ngicela nje ukumcheka ngoba ngicabanga ukuthi ukhona la ngaphakathi kwethu njengamanje belalo ngoba besi khona account azongena ngayo ngoba bafowethu niqola ngathi akuwona uTikTok bafowethu wabantu abaningi TikTok bafowethu awukho lula kwabanye abantu kodwa okay nangu sekhona ngaphakathi sengimbonile bese ngikhohlwe iaccount le ebekade ethe uzongena ngayo awuthi ngim-invite-ke as i-guest usiyo accepta ke SG lapho ngaphakathi ngisimbonile usekhona phakathi nazo-ke zavele zakhala zalila ingane zakwethu siyacela bafowethu nishele lo live lo ukuze sikwazi ukuthi siye phambili sibingelele SG sibingelele Mhlonishwa sibingelele Khomo baba sibingelele ke nabo bonke abanye esebengenile egameni lomkhonto ngithi gwaza mkhonto waza siyabonga kakhulu angazi noma ivideo yavuma kuwe lapho ukuthi ivuleke noma bazokala bathi abakuboni okay angazi iyovuma yini iyabonakala manje la kuthina awakabonakali okay ya number 1 baba hayi sasibonga isibona kahle impela ke manje nake angifuni baze bathi siqamba manga akuyena uSG lesikhuluma naye hayi ngezwakala yebo hayi siyabingela kakhulu nje baba ake sikuneze ithuba nje ubingelele kuma comrade onke omkhonto wesizwe nabasazoba umkhonto wesizwe ngoba bakhona ngaphakathi angithokoze ngibonge nina besilo ngithi nje ngiyabonga ukuthola leli thuba lokuba sikwazi ukuthola leli sikhashana sibonisane sethekelane sihlomisane sixhobisane kulombutho wethu sithanda kangaka umkhonto wesizwe ngiyafisa ke namhlanje sithole nethuba nje mhlambe noma ngeke ngikhiphe imininingwane ama details strategy sethu already ke sengisimepe out ngenxa ukuthi ke sibaningi esilana and awazi ukuthi inhloso kayifani abantu njengoba kule live so ikaphele ngikhulumayo ngikucwecwe kodwa ke ngizondikeza nje okwanele nokuthi sengifundeni njengoba ke ngihleli kulesi sihlalo ngomkhonto wethu sibonge nje kakhulu nobhala kuyajabulisa kakhulu ukuthi sibe kanye nawe namhlanje ngoba kusiza kakhulu ekutheni uTikTok i-community umphakathi esikuwo mangabe ufika usufana nomuntu osemabhida noma use-FNB ngoba ukhuluma nabantu abaningi ngesikhathi esisodwa futhi kuma province amaningi abantu abaningi ke abamazi uSG baqala ukumbona
sekuthiwa nangu SG ubani uMncwangu. Okay. No, ngithokoze babukhomo. UMncwangu indoda ikaThixo. Amen. Ngazalwa ngakhulela ke eKingcetshwayo eShowe. Maseke ngithola ithuba lokuhamba ke umuntu eyobheka ukuqongelezela amaphepha okufunda ngafunda ke nje la eSouth Africa ngaze ke ngafinyelela ke nakwamanye amazwe. Kodwa ngiyindoda ke ethe uma isibona ububha obuphethe abantu abamnyama kakhulukazi kwelasemzansi ngaba nalo ithuba lokuba ngisebenzisane nabantu beyinhlangano zemzabalazo kakhulukazi ke iANC ngaba ke umuntu osebenze kakhulu kwi trade union movements ngaze ngagcina ke ngiu-SG we trade union kwakuthiwa i-National Industrial and Commercial Workers Union. So i-struggle sami esikhulu ngoba besi-linked kwi-ANC kodwa siphusha ne-trade union movement ngama-late 80s kuze kubeke early 90s ngangokuthi ke ngize ngabhala nencwadi nephepha ngibeke kanjalo ele-masters ngabo 1995 lukhuluma ke ngobubha nenkululeko yomuntu ngize ngiveza ke isithombe sokuthi up until 1980 umuntu omnyama was classified as a means of production ngalibhale lo phepha ngakuveza lokho ukuthi akufanelekile ukuba thina sisupporte noma sixhase izinto eziphakanyiswa i-white monopoly capital kodwa sidelele ezethu futhi ke sidikibale bese senza lokho kufunwa i-white monopoly capital. So ke ngasebenza kakhulu ke nje ku trade union movement ngangokuthi baningi nje ama characters akwipolitiki ebengidila nawo kodwa ngile nhlobo ke engakhonzile ukuba iqhalaqhala ngingasikhonzile ispotlight kodwa mase kuthiwa faka igeja phansi uMncwangu kasetshenzwa hayi buvuka igeja sekuphethe kumhlabathi sekumnyama ngiqhamuka lapho ke so angimusha kwipolitiki kodwa inhlangano nje mhlambe 1 or 2 noma ngeke ngibale ngamagama kodwa sengeke ngazenzela ngisho ama-amendments ama-constitution ngiwenzela ngangokuthi ke umkhonto wesizwe ke mawuqala ubaba announce ngomhla ka-16 December ngibe imember nje immediately and then ngase ngimhambisela kumthandazo nequlu labefundisi ngoba kugcobo ke alikwazi ukusala ngemuva entweni engenzayo ngoba nakuso lesisihlalo sathi ke masikhuluma ke nobaba ecela ukuthi ke ngingene ngithathe lesisihlalo ngacela ukuthi cha ugcoba ngikwazi ukulishiya and ipolitiki ayikwazi ukungiguqula ukuthi indumba yami izulu uThixo so kufanele ipolitiki inamathele ikotele kulokhu engikhona kunokuthi mina ngikotele kwepolitiki savumelana ke so ke ngize ifika kanjani indaba yami mhlambe ngize ngibe kulesi situlo ngesikhathi sesiqala ukuhlanganisa ama progressive forces omkhonto ama detachments ngiba neqhaza elikhulu njenge strategist futhi ke ngiwumuntu oyi-administrator sihlanganisa ke no constitution nama structures abefundisi bomkhonto ekuthiwa ke umkhonto wesizwe interreligious movement ila ke engiqale khona ke mhlambe ukugqama ke nabe benganginakile na ku National High Command ubaba kubevele ngazi from last khona kwagogo bengazi ke but angiyona le muntu othanda ukuthatha izithombe bese ngiqhakamisa ubengazi from kwagogo kodwa nje angiyona le nhlobo ehamba nama faction nabantu abathile ngiyimuntu lo omsebenzi nepolitiki futhi ke ngisebenza kanjalo angithatha ama side ngiba balanced kwi approach yami ngize ngivela ke kulesi simo kwasekuthiwa bani lona owenza iconstitution enjena yomkhonto wesabefundisi bomkhonto kwabonakala idocumentation kwabona istrategy esisilandelayo hayi kwasekuthiwa ngipresenteke kwabona kathi hayi cha ukhona lo muntu lona ake simbone ke nakuba ke ngize ngisondezeke uma sekuvela lesi sikhala sika SG kahle kahle ukusondela kwami aqalanga ngobe sehambile uza kwethu bengaphambi kwami kuqale before that bezama ukubheka ukuthi irole engayidlala ku National High Command ingaba yipi based kuma contribution ebesengwenzile bebona ukuthi no
mhlambe kumuntu uyilento kuthiwa i-asset organization. So sifika nje lesa SG opportunity vele kuyabheka ukuthi ingaphendla kuphi indlela ukuze ngikwazi ukuba ne-contribution ku-motherboard. Imina ke lo. Hey Nobhala ufike ngithi mina iposition ongene kuyo isihlalo esingemnandi isihlalo esingekho lula futhi ngiyazi ukuthi njengamanje abantu babheke likhulu kuwe ziningi inguquko abasibhekile kuningi futhi way forward abayibhekile awusithatha usibeke nje baba nje kulokho okufisa mhlawumbe ukuthi nje today usishaye ngakho mhlambe ukuze abantu bazo ukuthi njengamanje umkhonto wesizwe kwenzakalani kuyakuphi kwenzakalani noma ngeke ukushaye konke. Angibonge cha mhlambe ke angiqale ngokuthi njengoba ngingenile kuningi engikutholayo uyabona uma ungekho kwi driver's seat uhlele ebhasini uyayubona nje ukuthi hayi cha kuyahanjwa kodwa ke ibhasi uma usubona ukuthi selithanda ukuthithibala noma asanyakaza estopini elifike kusona ngicabanga ukuthi ngifike ngaleso sikhathi ke mina kulesi situlo ngoba safika salenda nje impela salenda ngenkulu idumela sifika ngomvoto ka 2020 29 May 2024 and then ke uma usuthi uyabheka ke isagijima kwamnandi ivavavum kwaba sengathi iyasileka nakho kusevuleka ke igap ke manje sekunenzeka ilutho neappointment ke ye-SGO esiyenza ukuthi izinto zingahleleki ngendlela kwase kubonakala ukuthi sekukuningi ke manje osekonakala manje ke abaningi bathi ngingene kwi-hot seat hayi mina ngisho ukuthi i-hot seat mina ngibona sengathi i-fire furnace kodwa ke umuntu uzophuma kwi-fire furnace ngoba sizobambisana engiqaphelayo ke ukuthi umkhonto abanye bacabanga ukuthi ufile noma ubhabhalele cha ubusathithibele kwesikhashana njengamanje uma umuntu ogibela amabhanoyi kunalento okuthiwa i-taxing ngesikhathi ngene ebhanoyini liya-taxa liphushwa alizihambeli uma lihlehla ngoba linawo reverse gear liyaphushwa ke ugandaganda wakhona we-taxing njengamanje ke sesiphuma ke ku-taxing sesizo-take off ukuze siye phezulu and uma ngingase ngenze nje analogy ibhanoyi nebhanoyi oligibela ke libe ne-flight number njengamanje i-flight number ithi MKLGE ibisithi ke 2627 which means ke singena ke manje ebhanoyini le local government elections kodwa umkhonto wesizwe 2627 kufanele siwuphushe ngamandla lento ithatha ukuthi si understand ukuthi inhloboni yabantu esinayo uma ngibheka i-membership yethu abantu abamalungu omkhonto wesizwe bahlukene igaba eziwu4 khomo. Number 1 kunalabantu engibabiza ngama-die hard members omkhonto wesizwe uma uyitolika ke ngesizulu singathi nje amafela mkhonto abantu abakwaziyo ukuyidela ngomkhonto wesizwe nabantu ba-understanda ubunzulu be-struggle somuntu omnyama ne-reason for being why umkhonto ukhona ucategory 1 lo ama-die hard members bese bakhona ke ucategory 2 engibiza ngokuthi ama-power mongers noma abantu aba-hungry for power labantu aba-hungry for power uzothola ukuthi uma sebethola ithuba hayi baba ondlovu kayiphikiswa babe ababhozomeli usekhona Komo? Ngikhona baba ngizama la ukukhuphula isithombe manje bakhala ngokuthi abakwazi ukupress angikhona. Ya ngikhona impela. Nesangibona kodwa. Uyabonakala nje impela. Okay. Noma mina ngasakuboni nje wena kulungileke. Ngifuna ukuzama kona ukuthi ngibonakala ngoba manje bakhala ngalokho kodwa qhubeke kuyabonakala. Ngiyabonakala manje? Yes baba uyabonakala right wena. Okay. All right. So ke bengcineke ngithena ke i-second category ye membership yethu abantu embabiza ngama-power mongers noma abantu aba-power hungry ababhozomeli noma ondlovu kayiphikiswa othi mesenikezwe ithuba to serve
abese yena ekwazi ukuthi abese bogombela yonke into kufanele it's either her way or his way or highway. Ebese ke uhlobo lwesithathu lwamalungu omkhonto ngesilungu ama-opportunists ngibabiza ke mina ngamaqola yilabo abantu othi uma ufikele ukuzosenga emkhontweni akanayo inhloso yokuthi kwakhiwe umbutho ozokhulula umuntu omnyama ukhipha umuntu omnyama kwi-injustice, kwi-oppression, kwi-unemployment ne-homelessness. Yena uzele nje ukuzogombela kwesakhe ama-opportunist amaqola ke la bese bakhona i-category yesine yamalungu omkhonto wesizwe engibiza ngama-infiltrators abatshaliwe bakhona baphakathi kwethu kodwa ke ababhaliwe eziqwini zabo zezimongo kodwa ukwenza kwabo kuyasho ukuthi hayi lezi imambana kahle kahle ihamba nathi nje kodwa hayi ngoba zilapha ngenhloso ezinhle, they don't mean well for umkhonto wesizwe. So given lento ke ithi ke as understand ke strategy ke manje sosi-adopter esesikhona already esengisidraftile esokuthi ukuya phambili kufanele kususe inkungu emkhontweni i-lack of direction ngoba njengamanje kune-lack of direction. Okwesibili strategy sethu kufanele sifake into ethi ukuqoqeka, sikhiphe i-lack of discipline, kune-ill discipline eningi emkhontweni. Ebese kuba khona esinye ke sihlava esikhona semkhontweni esengisi-analyzile engisibiza nge-indecisiveness. Uma kunezikhalo nenkinga kuma-levels asezansi ku-escalate-wa kusiwa kuma-levels aphezulu uthola ukuthi akho movement noma bayithela ngamanzi abandayo abangaphezulu noma structures angenhla. So lezi zinto kwi-strategy sisiphethe sithi nje manje no more lack of direction, no more lack of discipline and no more indecisiveness. Sekufanele ukuthi uma ifika into kucatshangelwa abantu kuma-grassroots ngoba into engiyaziyo nengiyijwayele ukuba kuma-grassroots ngishaya i-VD mina ngishaya what level ngize ngifike kule position nje ngenxa ukuthi ngirise from i-VD ngaye ku-white level bengiku-VD level nakuma-ward bengu-party agents ngabo elections manager ngangena ku-sub-region ngangena ku-region ngangena province njengoba ke manje seku-national. Izinto ebengiyigijima hayi ngiyabasika abanye bathi hey uparashutiwe because abangazi ingakho ngichazile nje kade nginiyazi i-background angiparashutiwe ngiyayazi into engiyenzayo. I may not be too outspoken kodwa mawusunginikeza i-platform kufanele ngikunikeza ukuthi ngiphetheni uzayibonela wena. So isho njalo ke into ethu going forward. Usiyangifihla manje uyangibona kodwa uyangibona? Ngiyakubona baba ngizama ukulungisa la kuyangihlula. Qhubeka wena. Uyezwakala impela nje. Okay. So ke ilapho ke strategy sethu and engifisa ukusho kakhulu ukuthi amahle ngiyanicela ama-MP amahle siya phambili and u-2026 2027 depending ukuthi basinika yiphi inyanga. If it's 2026 gonna be uNovember, uma ku-2027 ngeke kube uJanuary kuzoba uFebruary or March, whichever month abasinika yona we must go in our numbers and asibakhuthaza abantu ukuthi we are here asindawo futhi singonkunzi kayihleti siyaphambili kufuneka siwine sishaya ngevosho iwin and ke laba base KZN in particular asikwazi ukuba dedengu KZN iKZN eyethu uNkulunkulu sinike nje ngeplate silver plate okufanele ke manje sithi gana all the energy all the forces sigijime singami njengoba besibona ke ne match le ebiyenzeka eKthangi which was a good success, great success. So isifuna ke manje silirize i-momentum inyakaze sokwazi ukuthi KZN siyayithola kodwa nje South Africa yonke going towards 2029 kufanele sazi ukuthi no umkhonto wesizwe kuphela ozokhulula umuntu omnyama ngoba it's the only party engekho engachemile ne-white monopoly capitalism. Ngisho ngathiwa yentsha siyazazi ezintsha ezenziwe zisponsorishwe i-Stellenbosch Mafia siyakwazi lokho. So akufuneki ke ebese siyikhohlisa ukuthi ayi ngoba ngesilungu bathi khona new broom sweeps clean ubusucabanga ukuthi ngoba kuzongena iphathe entsha ayi izoba ngcono. No inansi ephethe ama-values nama-principles. I-section 4 we-constitution yethu unama-values awu-10 okubalulekile ukuthi so-understand ngoba they talk directly to i-core nomkantsha wale nhlangano nokukhululwa komuntu omnyama.
hayi engathi kukhulu impela okuzayo umkhonto wesizwe okuhlelayo ngoba njengamanje uyabona ukuthi kuyadunguzela kakhulu kodwa indlela oyichaza ngayo kubuka ngazuthi umkhonto wesizwe impela ukhulu kakhulu ozokwenza manje khona imibuzo ekhona la ethi njengoba ubeka wamacategory lawabekayo awuyichaze kancane ukuze sikwazi ukuthi unumber 2 unumber 3 unumber 1 umuntu onjani ukuze sikwazi ukubona nombani ayihlolo ukuthi kungabe mina kahle kahle ngikunemba bani yayibona. No, kulungile Khomo. Ngiyajabula ukuthi bawufake lo mbuzo. Laba ngibabiza ngama die hard members. Amafela mkhonto. I'm one of those. Angikwazi ukubetray ivision kaBaba Msholozi. Angikwazi ukubetray ivision yenkululeko yomuntu omnyama. Knowing ukuthi siqhamuka kude kangakanani nomzabalazo. Thina ke neminyaka ke sithe ukuthi gatshesi ngoba sesidlulile phela kumashuma ayisithupha sidlulile. So siya understand igist nehanga yokuthi umuntu omnyama akhululeke. So ama die hard members ke ilabo bantu abamafela mkhonto ongeke ubathenge ngemali ngisho sekuthiwa laphana either kwagogo noma esidlekene esishe sakhiwe abahambile ngeke kodwa athengeke lo muntu ngoba uunderstand ivision yokukhulula umuntu omnyama. Umkhonto wesizwe is not about individual self glorification nokuzigculisa wena nomndeni wakho kodwa umzabalazo okukhulula umuntu omnyama ngokugcwele. Ebese kuthi ke ucategory 2 ama-power mongers baqale ke Khomo babe ama-power abantu aba-hungry for power. Kune difference. Ngesikhathi silwele ikhundla i-power hunger leyo. Khomo ufuna uba usihlalo, nomncane ufuna uba usihlalo, uSibiya ufuna uba usihlalo sonke. I-power hunger leyo. But immediately lo muntu esebekwa simthembe sithi hayi awuseveke sibone ajika umncwanga abese bayipower monger. I-power monger ke ila abuse khona isikhundla sakho se-authority usubhozomela yonke into akekho omunye umuntu manje osezwa noma ukwazi ukumlalela ngaphandle ukuthi wena kuphela ofune kuzwakale futhi wena kuphela oyilalelayo amlalela omnye umuntu usuyipower monger ke lapho. Ebese isikhathi esiningi bese beba unethical endleleni abenza ngayo izinto category 2 ke lo. Ebese kuthi ama-opportunistic amaqola ke ngesizulu ezwakalayo bathole insenga kwazi and ama-power mongers category 2 ibona abathemtheka kalula noma kuba lula kubona ukuba babe ama-opportunity sebengaphakathi uma ibona nje ngathi hayi nginebhodi eliconsayo esikhundeni sokuthi kusetshenziswa imali ukukhuphula ama-resources abantu abo-grassroots bakwazi ukuthi kutholakala izikipa zokuyomobilize kugijima lokwenza ama-project asebenzise lo opportunity ngoba unawo amandla okucontrol ama-resources financial ebese zenzela ama-deals akhe kodwa akhohlwe ukuthi on the ground abantu balambele lenkululeko efuna umkhonto wesizwe ama-grassroots right to the VD what level laba bantu badinga lezi zikipa ukuze bakwazi ukuyidistributor hayi yena akasacabangi lokho. So ama-power mongers anayo-ke leyo nto ukuthi abe nawo aziconverteka abanga-opportunist ebese ethola ibhonzi elicotshayo khona la ngaphakathi. Bese kuba ke ama-infiltrators ke lezi mambana-ke zikhuluma luyashelela ulimi limnandi ngomkhonto kanti zithi lala laza ziyazi ukuthi sisebenzela kwenye indawo. So ke categories awu-4 ke ngizophinda ngiwasamaraze die hard members amafela mkhonto lawo omncwango lapho ngiyathemba futhi ukuthi khona naye uyifela phakathi lapho amaqhawana amandla lawo. Bese kuba ama-power mongers abaphozomeli nomondlo vukayiphikiswa. Bese kuba ama-opportunists amaqola abheke nje ibele bayasenga bayaganga ngamanye amazwi igange lezi. Ebese ke kuba ama-infiltrators abatshaliwe. Unfortunately lama categories awu-4 they range from national right up to the regional or sub-regional level, unfortunately. And these are the people who are supposed to be leading a struggle. So khuloko umuntu omnyama kodwa ibona baqala bebe isithikamezo
sempumelelo yomzabalazo omkhonto. Hey la khuluma ida ihard madoda. Hey bafana bakithi. Hey siyabonga kakhulu nje SG. Yazi ukuthi inxa yesikhathi esinaso namhlanje ingayomsebenzi kumele uphume manje uhambe uyowenza. Ngiyafisa nje ukuthi kuma province lawa akhona iyabonakala iKZN. iKZN iyabonakala ukuthi ikhona into ekhona. But kuma province akhona noma kukhona yipi nje message ongakwazi ukuthi kuma province amanye Eastern Cape, Free State, Northwest, Western Cape ongakwazi ukuthi ukusho njengamanje nabangakulindela yokuthi umkhonto wesizwe nakho la ukhona ngoba kuningi kakhulu okwenzeka kuloma province lawo. Hayi angithokoze mphathi wami. iSouth Africa khomo inama province awu9 njengoba sazi. Mina ke umuntu uma ngisebenza strategy ngisenza kakhulu ngoba ngimuntu okhonza ukuimplementa ngithanda izinto ezenziwa mina ayikhulunywa. So ukuphendula ke lapho sengiyenzile analysis. Okay. U9 provinces we-South Africa senguhlukanise kathathu. Okay, kunento engibiza nge-Southern Block noma Southern Cluster of Provinces. I-Southern Cluster u3, Eastern Cape, Western Cape, ne-Northern Cape. Umuthanda ungabiza nge-3 Capes, i-Southern Cluster leyo yami ya-South Africa. And then bese bakhona ke u-Eastern Cluster. Eastern Cluster u-KZN, bese kuba uMpumalanga, bese kuba uGauteng. Zezo yi3. Bese bakhona ke the third cluster noma iblock engibiza nge-Northern Block, leyo i-Free State, kube i-Northwest, bese kuba iLimpopo. Why do I classify i-South Africa into clusters of provinces? In nature of issues nama problems abanawo senginayo sense each province. Every province engiyazi ukuthi ama issues akhona thini. Angwazi ngoba ngaqagela, it's because I've got my nose and my ears on the ground. Ngibabizile ama deployees athunywe yi-National High Command kuma 3 Capes. Ngawabiza u-Advocate Dalimpofu, uBaba uDonda eNorthern Cape, bese kuba ke uDr Mthandi ngababiza sahlale office. Ngathi ake ninginikeze isithombe. But now the next thing sekufanele ngithole ngoba mina I believe ukuthola ama sides amabili ecoin akufuneka ube neside eli1. So sebengitshelile ke their part as ama leaders are deployed, but sekufanele understand ukuthi laba balidwa ibona bona bathini ukuze mase kuthiwa ngiyasiconcretize structure ngiyazi ukuthi it's a unified structure futhi esizosebenzela umkhonto ngendlela efanele going forward. So sengiqedile ke nabo sekukuthi ke manje siyo implementa sengilinde ke manje ukuthi banginikeze ke the other side ngiyiswe khona lamuntu okwakuthiwa ama PIC ama provincial interim committees abanye seya disbandwa kule 3 Capes kwi Southern Cluster. Sekufuneka manje sobumba kabushake. And then i-Eastern Block noma Eastern Cluster include KZN le yethu njoba kadubala ke babukhomo. Ama issues akhona uma uthatha iKZN, iGauteng neMpumalanga asimila, and there is something interesting. Kune common thread uma ubuka i-Eastern Cluster ila sinamandla khona kakhulu thina njengomkhondo esifike salenda ngevosho uma kwenziwa ama vote. So ufike kube iKZN phambili bese kuba iMpumalanga bese kuba iGauteng. So lezi zi3 zinawo ama provincial structures. Sengikhulumile ke nobaba uMacingwane ngakhuluma futhi ke bengimbizile ke uadvocate uMkhwebane nethimba lakhe bekhona uzokhuluma. And then ebese kuthi ke Gauteng sengikhulumile futhi nakhona ne provincial. So osekusele manje ukuthi kuze si unify angisafuni manje indaba zama factions. Nomsholozi ngamtshela ukuthi indaba zama factions asizokusebenzela. Kufanele ke bavuma abaholi abakhona ukuthi kulalelwe indawo zonke. That is what we did. Second or third day umuntu eqalile ukusebenza la emkhontweni. Wathi baba sengihlulekile abasha awumama iWomen's Day akwenzeki. Ngathi mina that's fine. Sase ngithatha ku-NO, ngathatha uDSG, ngathi asambeni, sahlala phansi. Ngathi baba, ngicela uhlale phansi. Ebese ke sibone silungisa kanjani le. And then ke kwafuneka sithatha ama factions akhona ku national. Kwafuneka ke siqhamuke nekhambi, and lelo khambi ngiliphethe lizosebenza all the way through
And by end of October, is South Africa, Umkhonto wesizwe South Africa will be one. I'm telling you now. Umuntu who means well for Umkhonto will abide by le formula esiqhamuka nayo esebenzayo. So sayibumba ke Women's League, it's working well. Sekufanele manje senze sokuthi iyamonitoreka, it cascades down from provincial, regional, sub-regional, ward and VD level. So lezi ezu 3 ke ama Eastern Bloc provinces and the structure. They are not perfect structures, I must say that, but they've got good people, and by the same token, kunama categories futhi abantu abakulama provincial level abafola ku category of 4 kade ngwabala singakhohla lo. And then ke bese bakhona ke the third block in Northern Block, Free State, West neLimpopo. Ngiwabiza ke ngama offend provinces. Ngamanye amazi acishe abe zintandane in this sense. Enye yawo lama provinces inomuntu oyi1 kuphela abantu ababebekiwe, abanye bahambile, abanye badikibele bahlala bakhedana ngenxa ukuthi yini there was no direction, ill discipline, indecisiveness bese bengazi ukuthi kufanele benzeni. So badinga ke uma siwatreata ke manje lama provinces watreata ngokwa understanda ngokwama block. So i-strategy ke sawo wonke sesikhona sokufuneka siqale simplemente just a week after this one. Kuzobiza national officials ebese ngiyipresent ngibatshele ke sekasetshenzwa ke. Indaba zemhlangano eminingi ke mina nezinkulumo eziningi angizwani nazo. Uma sekuthiwa okay na inkinga, what is the solution? What are the alternatives? Let's get the buy-in kubantu aba involved. Let's unite them and let's work. That's it. So anjalo ke sengiwazi zonke ama provinces. In fact kwamanye ama provinces ngazi ngisho ama regional issues akhona, especially KZN bese uba iGauteng kube iMpumalanga ne-Northern Cape ne-Eastern Cape ngazi ngisho ama regional issues akhona. Hey siyabonga kakhulu nje nobhala. Yazi ukuthi into mhlambe futhi enye mhlambe esingayicela ngibona la kuma comment ebaluleke kakhulu. Ukhona kwabhala wathi uyacela ukuthi nize nakithi thina abantu bomkhonto, thina abaphansi egroundini, thina nje ama member omkhonto wesizwe, uthi nize nakithi ngoba kwesinye isikhathi nobuholi enibuthumayo endaweni ekuthuma kuzo bungabuya nereport yabo kodwa bengazange mhlawumbe futhi nabo bayinika isikhathi sokuthi mhlambe beze ebantwini ekutheni abantu bathini, abantu bafunani, bagcine futhi nabo bezwa ngabantu abathize ukuthi hayi no lana nje into ezincane kunje umholi ahambe naleyo nto leyo kanti inkulu inkinga engaphakathi. So uthi lona lana ke bayafisa ukuthi manifika nize kubona njengabantu abaholwayo abalapha phansi nje nibezwe ukuthi bona bathini bona ukuze kwazi ukuthi nibezwe bona ukukhala kwabo kuba ukuthi niyakuzwa bona ukuthi bathini, ngoba kwesinye isikhathi abantu abasuke benetask yokuthi balide lo ndawo leyo noma basolve inkinga kulo ndawo leyo abakwazi ukuqoqa wonke umuntu osuke umkhonto wesizwe, bavele nje baqoqe nje lelo thimbana labo nje lelo abalibonayo bakhulume nabo bahambise ireport esuke mhlambe futhi ingelona iqiniso kunento eyenzeka egroundini. Ngise Eastern Cape mina into yenze Eastern Cape ngeke uma kuthiwa Eastern Cape nje mina uma kuthiwa ubuholi bakwazi high command ithi iza Eastern Cape angikwazi ukungazi mina ukuthi Eastern Cape kuzubuholi buzokhuluma nathi, kodwa uma ngithiwa ubuholi bekade bula Eastern Cape umbuzo omkhulu ukuthi pho khoma wangazi kanjani. Sengisho na kwezinye indawo kuma province amanye ukuthi kuyenzeka ukuthi kuthunywe abantu emva kwalokho kugcine lanto abathunywayo belanda abantu ababaziyo bahlangane lapho bahambise ireport engeyona. Lonto leyo ngikhuluma ngina experience yaloyo nto leyo yokuthi siyacela ukuthi nehle nidlule kubantu enbathumayo, nidlule kubantu abalidayo, niye straight kubantu abaholwayo abasegroundini phansi kube nibezwe bona ukuthi bathini bona, ngoba lemkhontweni kuningi kakhulu izinto ezenzakala emkhontweni. Unga end up ucabanga ukuthi eNorthwest ku right, Western Cape ku right ngokwe report esuke ithuliwe kwi high command,
kanti umonakalo omkhulu ngendlela emangalisayo. Yilokho nje nami ngicela ukudlulisa nje SG obekubhalwe phansi ukuthi usuke wakuvusa kumina ukuthi zikhona into ezifana nazo lezo, ngoba SG ngiyacela ukuthi lena nobuholi onabo nabo bonke nje abayibuyise itrust kubantu bomkhonto wesizwe. Yabo njengoba ukhuluma namhlanje iyezwakala beyikhuluma ukuthi yabo njengamanje ukhuluma bayakuzwa and ufuna into eyikhulumayo iyaphila, ngoba uyayizwa ukuthi into ephila kuwena ngaphakathi. Ngoba akumelanga uma umholi mase uthi hayi abantu mina bangithandi, ayikho into enjalo. Ngeke esijinja manje bavele basobakuthanda abantu. Mhlawumbe ngakuthanda abantu kufanele uhlale phansi uzibuza ukuthi yiphi into wrong engiyenzile, uyayibona, ukuze ngikwazi ukuthi ngiyisearche mina, ngoba ngeke uba leader abantu abangakuthandi, okusho ukuthi ikhona lento wrong, yabona, nawe oyenzayo ephushela abantu ukuthi bagcine bengasakuboni ngendlela abakubona ngayo njenge leader. So siyacela ukuthi kuma province niqinisekise ukuthi wonke ama-member omkhonto wesizwe niyakwazi mhlale phansi nawo, niyakwazi ukwezwa ukuze sikwazi ukuthi nibe nesure ukuthi Northwest abantu bomkhonto wesizwe bathi, Eastern Cape bathi, Western Cape bathi, KZN bathi, ngoba lento yokuluza itrust iningi kakhulu ebuholini SG. Ngiyabonga baba. No, ngithokoza kakhulu Babkhomo. Yazi ukube umuntu befike ama provincial nama regional structures operator functionally, iplan yami ibethi ngifisa ukufika ngisho kwi sub region na kwi ward level. Isikhathi ke asanele ngenxa ukuthi umuntu ufuneka alungiselele ama elections and kufuneka kuningi ufuneka sikwenze. Mina ke bengizothi uma sizothola ithuba elinjalo ngesikhathi sakha ama structures, ama provinces sizowanikeza i-guidelines isikhona. Uma kodwa behluleka noma be-challengeka besibiza ke, ngoba ngiyangifuna protocol landelwe ibalekile le kumina, angifuni ukuqhamuka sengithushwa kwi-ward noma ku-sub-region e-KZN uMacingwane engasi abasi nethimba likaMacingwane ayasi ne-region oluthuli abasi laphana no shade sengiqhamuka ku-sub-region ngiyabasi ke onza amalaphana, ngiyabasi ngokunjalo nodindi ku-sub-region ipicture isakaselo sengiqhamuka sengithushuka. Ngiyangithanda i-protocol landelwe, kodwa ma kwenziwa lokho ngifuna ukuthi kungabi nabantu abahanjelwa ngoba mhlambe bene proximity nobudlelwane ne-high level noma ne-office ka-SG. Ngifuna wonke umuntu atreateke ngendlela efanele. So ngesikhathi kwakho ama-structures ithuba lethu elihle elokuthi ngesikhathi bebeka ama-region bebeka ama-sub-region ebese silunguza just ukuzobingelela sibabone abantu, ngoba ngiyalithanda ke i-ground mina, ngiqhamukelana kakhulu, ngiyakholelwa kakhulu mina ukulalela i-ground ngaphezulu kwama-report afikayo. Ngiyathanda ukuthi i-ground lithini, ngoba ila kwenzeka khona izinto, ila futhi amandla ekhona. Awekho amandla ku-national, awekho amandla ku-province, awekho amandla kulama structures, amandla ku-VD, amandla kwi-ward. That's where power resides. And abantu kufanele basistele lokho, ngoba ibona abantu basithumile, sithunywe labo bantu kahle kahle. Uyabona ngoba kwi-labor union movement besinento thina ama-structures khona ukuthi hierarchy, musuka phakathi i-pyramid iba kanje kuthiwa top level, kuzofuthi thina yethu iba i-opposite, ifike ibe i-base enkulu abantu labo ebese i-trimmer down yaphansi ukukhombisa ukuthi siphethwe ngabantu. So it's very important ukuthi esikwenzayo asikwenzeli thina leadership, kodwa sikwenzela ama-grassroots people, ngoba bayibona ba-understand ama-issues on the ground. Hey, siyabonga nje kakhulu nje SJ ngesikhathi ngoba ngo7 kumele ukhululekile baba. Ngicela nje ukufaka nje ababili abathathu babeke nje lokho abangakubeka. Ngiyacela ngane zakwethu kubantu abarequestile, uma usazobingelela ngicela ungarequest ngoba uzovayela abantu mhlawumbe banama-point mhlambe abawadinga ngampela bawabeka u-SJ. Ngiyacela nje uthi nje 1 minute mangabe usukhona ngaphakathi ukuze nabanye nabo laba abawu4 bakwazi nabo ukuthi bathole nethuba bakhulume nabo. Ngicela nje ukubafaka baba bathi nje 1-2 ukuze ngo7 sikwazi ukukhulula, sikwazi ukuyiva. Ningandi ingane zakwethu, awu ngonanda kangaka manje ngo7 siyaphuma ngane zakwethu.
uzobuya uSG bafowethu. Yes. Uzobuya. Qona amandla. Babkhomo sanibonani ithi ngingamoshi isikhathi siyabonga SG siyabonga ukuthi sibe ne-leader efana nawe uNcamalala sinikeze i-leader efana nawe because usitshele into ukuthi mhlambe abaningi bebengeke baze basitshele yona as ama-leaders wethu ukhulume ngama-4 pillars or let me say categories of which they are very, very important. And then meaning even those who are in the leadership, they are aware that our SGs are aware that khona abantu ogabantu like abathanda umkhonto wesizwe khona abantu abaze ngeinhloso khona abantu njengoba boyibeka. And then for us to hear that from you, it means that akekho umuntu ozokokota azokhuluma nawe because you are clear ngazo zonke izinto ezenzakalayo around you. And then even if kuzoza necoki uzokhona ukulitshela straight ukuthi cha wena uyicoki mfana kithi ngicela ungangimosheli isikhathi ngicela ungiphumele ngomnyango. Siyabonga kakhulu, meaning our organization is on the right path. Nangempela iMpumalanga is doing very well. KZN is on top. iGauteng ifuna ukulungisa lapho nalapho. But another thing mina engiyibonile ngilensizwe ethengisa impahla SG, you know me, and then uThabelo into engiyibonile SG ukuthi ingalungiswa fast. Ngicela ama-organizers wama-event omkhonto wesizwe ngoba i-event we-organizer like ngesikhathi winikeza a week or 3 weeks or a month. Ngicela labo bantu labo so that ama-ground forces akwazi ukufika ngesikhathi abadedele imali zamabhasi namatekisi and then nazo zonke izinto okumele zenzakale so that ama-programs akwazi ukuphumelela because like we're on the ground we are always assessing even though we are just ground forces. Ngiyabonga kakhulu, we are happy to see you. We are happy to have you. Thank you so much, Comrade Thabelo. Thank you so much. Siyabonga kakhulu baba. Misa Ntakama bafowethu sinje 1 2 1 2 1 2 sonke ukuze sikwazi ukuthi wonke umuntu akhaveke. Siyabonga kakhulu. Okay, thank you. Greetings, SG, Umisa. It is good in Ndoba Sive, in Ndoba at last we have meritocracy, someone from a region to province to national. That is one of the good things because besi nayo into that esinengxaki nayo ubone ngomuntu seka national you don't know, whereas nina bantu that you guys know kwi region and ukwenyuka. So it is a good thing to see that happening in MK. And bengicela comrade OSG that eyase Eastern Cape indo as you have said that inakwa kakhulu because we had people and baziyo who wanted to join MK, others because of kuthatha ixesha undoba kulunga izinto they ended up besithi okay maybe asifuna masizamenye imibutho, so they feel very neglected by EMK. Not that they have rejected it, but lando of seeing events as a sense kwezinye province. But I'm glad that you have this southern cluster, and before 2026 elections ibe yinto that is ekhawulezayo so that they won't feel neglected by you too. We have hope because they have felt neglected ngaphambili, and yeah, that's what I wanted to say on behalf of Eastern Cape. And another thing, SG, abikhona nento of which I think you understand the social dynamics of politics zase Eastern Cape. Beke kwakho i-video abitrenda yabantu kukhona abantu be-MK besithi abase Sky nabase Transkei between and bebenxibe izinto iregalia ye-MK, and it has been causing tension with round. I do wish that the leadership on the national level will have to go there, Emahlathini, or to hear from a provincial leadership, or try to go to that
to get that into about what is happening, so that MK izakwazi ulungisa distance and discipline those MK members with the MK regalia and the MK flag, because it reflects bad. Ingathi MK is causing some division between abantwana bomntombi. Thank you. Thank you, Comrade Nisa. Thank you. Siyabonga kakhulu Mr. Mtama. Nkwale Nkosi. Angibingelele Nkunza Ihlehli, ngibingelele ubuholo obukhona, ngibingelele ipanel. Ngumshayi wenja kuvela umnini njadile nodaba. Babukhomo siyabonga kakhulu ukuthi usilandele ubaba uSG wethu esimbonayo namazwi akhe amnandi. Siyajabula babu SG ukuthi ube nathi kule nkundla yokuxhumana. Ngiyathemba ukuthi uyalwazi udaba nawe ukuthi ama TikTokers aphushile. Uyababona abantu kubabukhomo abahostile 304 people, and kunabanye abawubukile live, kunabanye abangakwazi ukungena. Siyabonga kakhulu, siyajabula. Siyacela babu SG wethu amazo siwabekile. Siyacela ukuthi siyacela futhi ukuthi ustike kuwo ngoba usukhulumile. Ngiyajabula futhi ukuthi babukhomo use Cape Town kulezi ndawo ezingapha uMiss ukhona. Ngiyacela futhi babu SG ukuthi sicela nisiphuthumele lapha eNelson Mandela Bay. Kunesikhalo esikhona esingeke sisibeke la enkundleni zokuxhumana, kodwa siyacela ukuthi uphuthume khona. iNorth West same thing, siyacela futhi ube khona. Sicela ama ground force wonke silalele izwi eselikhulunyiwe, silifollowishe nganza ukuthi stike kulo. Thumani thina siphume siye kubantu, sihambele wonke ama province. We are willing to do that babu SG. Sikhona sizingane zenu njalo sohlezi sikhona, siwumkhonto wesizwe. Abantu abawu understand umkhonto wesizwe. 2026 siyafisa ukuthi omasipala bonke singafaka phansi komkhonto wesizwe ukuze ingane zethu zikwazi ukusebenza, ingane zikaNxamalala zikwazi ukusebenza. Sibonga kakhulu isikhathi sakho SG babukhomo ukuza Ihlehli. Ihlehla ngoba uyathanda. Siyabonga kakhulu mne wethu ukuthi usilandele SG. Ngiphinde ngibonge babu SG kakhulu ngokuphuthuma. Lapha eFree State ziwinile ingane zomkhonto wesizwe ecampus. Sikubonga kakhulu lokho okukhombisayo ukuthi umkhonto wesizwe uyadominate, uyaqhubeka. Ngiyabonga babukhomo, angehlele ngezasi ngidedela abanye. Sibonga kakhulu kuza Ihlehli. Siyabonga kakhulu kwale Nkosi. Laphi mandibulise Nkokheli, ndibulise kuwe babukhomo, uphindiwe from MK kubantu abakhubazekile. Babu SG, mna elam lilodwa nje kuphela endilicelayo kuwe, ukuba sicela thina abantu abakhubazekile sike sibekelwe endaweni, ngoba kudala sikhala babu SG. Sizintandane eziwest thina emkhontweni, kodwa siyawuthanda umkhonto, siyawuvotela umkhonto, senza ama-VDs amaningi, nangona sometimes singatholi ne-support, but sikhipha kuma-pocket wethu senze ama-VDs, sibize abantu bayeza and bayawuthanda umkhonto, kodwa silahlelwe ngaphandle. Ndizawuma apho tata. Enkosi. Enkosi Comrade Phindiwe. Enkosi kakhulu xa unamandla. Dr. G. Dr. G imic yakhe. Dr. G. Bakhomo Baba. Bakhomo ndiyavakala. Uvakala kakuhle impela baba. Okay. Hayi mandibulise Bakhomo, mandibulise unobhala wethu. Ndikubulise nawe, ndiyavuya kakhulu ngokuba umngenisile nobhala. Hayi siyakhalalela, siyavuya sinendoda efana nawe. Ndikumamele ke kakuhle yonke into obuyithetha. I so wish okokuba konke kuza kwenzeka ngesifiso sakho. Ndilapha eEastern Cape kwidolophana oza kumane udlula kuyo xa usiya eKapa, eGraafrenet. Nobhala, kweli cala lethu sinida kakhulu isupport senu. Uyazi sivele sibe nomunye xa sibona into eyenzeka eKZN, very vibrant, and we need you guys to come to this side ukwenzela ubana at least noko abantu bakwazi ukukhululeka. We have worked very hard, and thina ke
apho khona bezama ukudivide, but so far sisebenzile with our own resources. We need i-resources from i-office yakho ne-support. I think funeka uvele uyibhale nje phansi into edibene no-Dr. Beyers Nodiye uyibhale phansi. We need i-support yakho kakhulu kweli cala lethu ngoba it's ANC kweli cala, ibe nguRupert kweli cala kunye namabantu bebala bezama kangangoko ukubulala umbutho, but thina bathathe izigqibo sento kokuba lo mbutho sawuphakamisa nokuba kukanjani. Simile sihambile kwezinye indawo. What we do sizama ukubana sibethe kuthi ezipokothweni sijikeleze kwezi dolopana zincinci apha eDr. Beyers Nodiye, sizame kangangoko okokuba siyabafumana abantu. I just want you wena SG phaa ethubeni zikhona izinto esifuna ukubana sizincokole directly. Khona into eyaphazamisa kweli cala lethu kakhulu komnye wabantu abamkileyo bayokutshona phaa kulaa mbutho umtsha ovusiweyo. So zizinto ke endifuna ukubana ke sikhe sizithethe, sijonge indlela sakuthi silungise ngayo. Onke amaphepha ethu amkile apha, amke ngendlela esingayaziyo. Besicinga thina okokuba umntu usebenzela thina kanti kukho i-double agendas. So sinid into yokubana ke kubekho i-follow up eza kwenziwa ukwenzela ubana sithi make sure i-membership yethu within i-headquarters is there, ngoba siyazi ukubana siye sasebenza kakhulu. Nobhala ngalomazi bendibulela kakhulu ukubona nokuthetha kunye nawe. Ndifuna ukubana ndithi ke phambili ndoda enkulu. Enkosi comrade. Enkosi kakhulu. Uba lapha. MK. Morning Kaweli namandla sibulisa uSG sibulisa nje wonke ama comrade. No, siyabonga FG. SG iKZN yenze lento ebesikhala ngayo eGauteng. iMacFast ukuthi kuhlanganwe shoulder to shoulder kube vibrant. So nge-8 zika November siwabizile ama comrade wonke, especially eGauteng, because iGauteng need special attention. Siyacela ke i-leadership izolalela iziluzwele yona from the other side yalabantu abaphethwe abaholayo, which is us. Ingakho sibiza wonke umuntu sithi abaphelele eGauteng, everyone uthanda i-unit, everyone oyi-volunteer, everyone obeyi-pioneer, everyone osehlele phansi because uDikibele and everyone else who was actually there mawuqala umkhonto. Siyabacela beze sihlangana so that kuzoba nalento ekuthiwa i-boss parade. Uthola ukuthi sikhulume ngeenkinga ezi-common, sizokhona ukuthi sibe ne-common solution yazo, especially eGauteng nendawo eziseduze neGauteng ezakhelene nazo. Siyanicela ukuthi ama-ground forces wonke around eGauteng and i-National High Command, i-province, i-region beze bezolalela and take notes ukuthi ama-ground forces akhala ngani. What is it exactly lento ehlalisa abantu yenza ukuthi ama-VD angasebenzi? Uyabona nje mina what lama ama-VD awu-7 mhlambe kufunctiona i-VD 1 noma 2, lawa amanye abulawa yini. So ngiyacela nje ukuthi abantu bahlangane kanjalo kube i-unit, i-unit esikhala akuyukoliwa lapho hlanganwa kuyokhulunywa nge-boss parade. MacFast bopha operation bopha. Siyabonga kuqonda man. SG. Thank you so much, Babkomo. I need to respond to these. Number one, ubabthabela besengi respondile again. Obekhala ukuthi kufanele kwenziwe ithubelanele for ama organizers makuzoba nama event ukuze abantu bakwazi ukuzi arrange kahle, bahlele kahle ne budget. And then uSisimisa Eastern Cape ukhulume ngevideo. It's unfortunate ukuthi iSisky kaBabusebe bese kuba iTranskei kabaMathanzima, those are long gone.
kodwa kunabantu abangafaka irigala yomkhonto beqhakambise uqhekeko olungesidingo. Ngizokuthintana no advocate uMpofu bese ngithola ebebe khona ama-PIC before him sikwazi ukwelungisa leyana Eastern Cape. But thank you Sismisa. And then Ndonga ibomvu Mkhwanazi ngizwile ukukhuluma ngeNelson Mandela ne-Northwest. I-Northwest ke is getting our attention right now. Ngeke ngathintwa ngokunjalo nokuwina ke kwe-Free State student movement. Ngibhalile ke incwadi abantwana bethu are doing well kuma campus, and one of the things babukhomo engifisa ukuthi ngiveze lana abantu abakhulile njengathi babuye babe nabo ubugwala ekutheni bathatha i-decision benze into right. I-focus yami kusasa nje ngizoba ngine meeting ine student movement i-national detachment yabo ngibakhuthaze nokuthi ngifuna i-strategy sihambe kanjani. Ama-strategies ngiwaphethe bengishilo babukhomo angikwazi ukwafaka le platform ngoba ngakhona nezitha ezingasuka zwantshonto, kodwa lento enikhala ngayo nokuthi ke abantu bachafile Xhosa no, that's going to be history. By end of September, October, that's going to be history of Okchafa. And ngizobona siphethe esisiphekile. So enkosi kakhulu ke Mkhwanazi. Sisiphindiwe, people living with disabilities sisi acknowledgeile okushilo, and ikhona i-desk elibalekile elihambisana nabo mama neingane ne people living with disabilities. Sizo concretize senze show ukuthi nithola ispace ne-latitude nani yokuthi nikwazi ukuba neqhaza elibalekile. Bakhona nje ngibaziyo very active emkhontweni, kodwa nje abadinga acknowledge and nabo banikezwe ama-resources. Dr. G, ngizwile lapha eGraafrecht net i-vibrancy. Sometimes it depends ukuthi inhloboni yabantu enabo kwi-leadership. Uma ukuthi leadership mhlambe nayo still dysfunctional, it means kuzofanele silungise i-structure sakhona ebese kuba khona ke vibrancy kuzoba mnandi konke. Bese ke kuba eyokugcina ke i-GP sizwe ukuthi idinga special attention. Ngizoba ne-meeting I'm flying out Tuesday ngiyakubona ngihlale for a week bese nge Free State after that. Free State, by the way, kune court ruling ephumile ukuthi umasipala municipality lapha i-administration usufaka under administration ngoba kune corruption and izinto kazenzeki ngendlela ethical, which means bengithi ke ngizogijimisa i-KZN ngigijimise ama-3 Capes, but sekuyaphoqa manje ukuthi ngigijimise i-Free State ngoba isisipresenta nge-opportunity yayo lento vele sifuna. Sekufuneka ngenze sure ukuthi we have a mayoral candidate kulapha njengoba seqwaqwa, ebese kuba khona ke nama-ward councillor candidates, which means kufuneka ngi-concretize i-structure sakhona ke manje immediately. So ngizohlala khona for 3-4 days ngiqede nyanga ngaso ukuthi okay they are ready, sazi ukuthi we have something esi-ready for yona, bese ngigijima onke lamanye ama-province. But ye ngifuna nje ukuthi ke mhlambe mange ekupheleni kunezinto ke ngifisa ukunikhuthaza kuzona ama-MK amahle nina eningakadikibali ningabe nisadikibala. There's no reason now ukuthi nihlehle lokhu nibuye emuva. This is the time to soldier on. This is the time ukuthi mutha amandla, you mean amandla omkhonto, amandla evision kababa uMsholozi, amandla enkululeko yomuntu wase South Africa. Ake sikhohlwe laba basiphazamisayo, ake sikhohlwe ibona. Number 2, I know ukuthi khona abantu abalinyaziwe emkhontweni. Belinyazwa leadership ya umkhonto, belimaza nabodwa emkhontweni, bamistreatwa, abanye bathukiwe. I know that, but ngifuna ukusho ukuthi bantwana bakwethu umkhonto wesizwe is your home. Noma ngabe izindle ezodaka isekhaya la, ngiyacela ukuthi abantu mistreatile bebenziwa mhlamba ama-agenda abo depending ukuthi umuntu uyipi category, kodwa ama-die hard members abamistreat abanye abantu futhi ababaxoshi. Le language yokuthi abahamba abafuna ukuhamba emkhontweni must stop now. No more. Umuntu kufuneka ahambe emkhontweni. Uma kungukuthi umuntu uhamba emkhontweni ngenxa ukuthi umlimazile umnyathelile zinuka amakhwapha uxolise, bonke they belong with us. Uma kungukuthi enye category uyiphamonga wena nje uyagombela kwesakho, kungenze ukuthi labo bantu abaphushe labo bantu baphuma. But nina uma ungomunye walabo bantu buya kusekhaya lapha, and manje we have a new sheriff in town,
and things are going to work differently. And Nobaba Msholozi, I had a very serious chat with him before I accepted the position. Ukuthi le ndaba kaMakhepha afaka mina ngisebenza uma ngizongena ngisebenza umkhonto kuzofanele anginikeze ithuba ngiuqondise ngqo njengothi lo mkhonto. So ke sesizwana bese bakhona ke abantu abama opportunist uma ama opportunity kungenzeka kuphazamisile akunyathela akubiza ngamagama no don't worry ekhaya wena buye oze emkhontweni and you'll see uThixo uzosenzela imanga ngalomkhonto. Mina ke ngikholelwa kakhulu kumveli nqangi ningixolele nje futhi nje angi-apologize ngalokho. Ubaba ngamtshela ukuthi baba, if freedom is my name and if freedom is my purpose, wasethi usho ukuthini mfana? Ngase ngimtshela ukuthi there are two ways to achieve freedom. Number one, abantu kufanele babe freed from the bondage of sin. So ngireporta kuNkulunkulu ngalokho. Bese kuba horizontal responsibility. Ngireporta kuwe baba Msholozi, abantu must be freed from poverty, freed from unemployment, freed from hunger, freed from homelessness. Freedom efunekayo lapho. So umkhonto allows me ukuthi ngi-operate kulama planes awu-2, vertical to God and horizontal to baba Msholozi. And wasethi ngithanda lo mfana kithi. So I need ama die-hard members omkhonto wesizwe sazi ukuthi silwela inkululeko yomuntu omnyama la ofuneka be free in every respect. Ama infiltrators sengiqala ukubona kunencwadi engibhalile kade kukhona elinye iqembu la KZN bazokwasiza abathama KZN ngeweekend ka 16 18 19 belila KZN lizosebenza kufaka izinto ezithile ngase ngikhipha imimo yokuthi no structures no babebiza ngani ama try run akusafanele ama dry run bavela ababili abathathu abasemkhontweni abathenjwa basemkhontweni bavela ku group omunye abangibhalela ingqo uthi manje i-highest level imisithi asingabe senza kanje. Ngithema ngibona ngase ngenza investigation ngathola ukuthi basebenzela komunye umuzi omusha kodwa basesemkhontweni. So ngifisa ukuthi nginikhuthaze ama infiltrators azophuma kancane ningawari ngawo. Labo ke ebese bengaka decide kahle ukuthi ngayi ngoba sekunje emkhontweni angasi ngizokwenza njani. No. Now it's time to decide ngoba we have it structure manje set top leadership esidecidayo and siyamove. And then ke labo ke abakwamanye ama party uma ukhona la ubelonga kwenye party hayi anginankinga but into engizokutshela ne1 inye iphathi ezokhuluma umuntu omnyama ngisho ungasifaka iskipa sakho sibomvu siyelo sicishe simixe sinezilwane ezintathu it doesn't matter siyakuthanda wena mase kusiwa kwi voting booth kwi video yakho come 26 wena vele ushaya uX lapha kumkhonto wesizwe ungayenzi mistake shaya uX kumkhonto wesizwe ebese sihamba ke. So ngithanda nonke ke MK amahle niyadikibale and siyaphambili manje forward ever and backward never amandla awethu SJ nxa yesikhathi ebekade sinaso ngiyabona ukuthi sikushaya ngamanje ngo5 minutes nganza kwethu SJ na njengamanje kunento ephuthumayo bekumele nje iqale ngo6:30 ngacela noma i-hour nganeza kwethu. Ngiyacela SJ ukuthi uphinde futhi ubuye unesikhathi kahle ngoba baningi abantu aba requestile and bayafuna ukubeka something angikwazi ukubafaka njengamanje. Siyacela baba ukuthi ungekudala nje uphinde nje usiphe mhlawumbe nje isikhathi mhlawumbe nje uthi hayi la mhlawumbe nginawo 2 to 3 hours ukuthi nje ngihlale nje nani ukuze wonke umuntu aneliseke. Ngiyacela kakhulu nje kulokho. Ngicela nje ukuthi umi uqhana manje nkosente ufike manje 1-2 sivale baba sikhulule ngoba siyakushaya isikhathi manje. Ngibingelele babukhomo ngibingelele kuSG no qhaweli namandla ngiyabonga ukunginika nje lelithuba ngizokwenza lokho ubuthe ucela kungenziwe kokubingelela. Oqala nje ukuthi umuntu excited SG siyabonga kakhulu i-content you demonstrate ukuthi ngempela uyimisela ukuyakha lenhlangano. So nami ngibona kubalekile ukuthi sidlule lapha ekubongeni nasekuyicommittee ukuthi njengama members omkhonto azinikele behind you nobhala si behind ukuthi lenhlangano idlondlobale ithathe lelizwe kwenzela ukuthi kuphele lenhlungu nenhlupheko ebhekene nabantu bakithi. Ningithumile ke nobhala through iParliament usize ngilibone eVelcome Eastern Cape eFree State kunabantu abahlala emanzini
anamakaka. Angizokuqhubeka ke kakhulu lapho ngoba umsebenzi wePhalamende lo, angifuni ukuthi ngize break ama-protocols, kodwa nje ngiyabonga ukuthi unenhliziyo yokuthi ukhanda umkhonto nokusiza abantu baphume kwincindezelo. Ngikholwa ukuthi kuma-forums a-right sizokwazi ukuthi sidiscusse lezi zinto. Asibonge nobhala, ngiyabonga babukhomo. Ngiyacela ukuphinde ngisebenzise isikhathi sakho ukuthi ngoLwesibili, Lwesithathu noLwesine sizobe njengamalungu ePhalamende siseStenga siyobheka nakhona ukuthi i-service delivery ihamba kanjani. Kuphela kwenhlangano-ke ekwazi ukuthi i-challenge amasela ka-ANC, umkhonto wesizwe njengamanje. Siyabonga babukhomo, amandla. Siyabonga kakhulu xa unamandla, siyabonga kakhulu. Simelani xa unamandla elokuvala nje baba. Simdedele uSG kuze masimcela aphinde akwazi ukubuya. Angathi kuzobe ngimbone khoma. Hayi sabonga babukhomo. Hawu besingamhleba nje sesisele sodwa nawe khoma. Kodwa kusenani cha baba, siyabonga ukuba humble kwakho. Mina umuntu ke ngiyaye ngimsize la ku TikTok ekhuluma. Angidingi ukuthi ngimloku ngibhizi ngizwe ipropaganda. Ngimbheka la ku TikTok mekhuluma. Your spirit uhambuli for abantu bakini. I think uyazi ukuthi wenzani. Ngiyakubona futhi ukuthi uphuma ebhodweni likaMsholozi baba. Uyibambe njalo uqine impela ngoba hayi ufike konakele khona, kodwa hayi ngiyathemba ukuthi as long usisemva kwakho sihamba nawe. Ngiyajabula ngoba ngiyalibona isandla sikaMsholozi cha sisebenzile. Ake ngibonge baba. Siyabonga makhojo, sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Simelani xa unamandla. Sisifikile? Fikile? Engathi ushawa imic lapha ya. Fikile? Ngiyazwa, yebo. Yes. Ngibingelele SG, ngibingelele babukhomo nabo bonke ozakwethu abakhona. Mina nje okwami babukhomo, I'm from eZululand. Babukhomo no baba uSG. SG sicela usinikeze isiqiniseko se-discipline ukuthi how are you going to deal with ill-disciplined members. Nanokuthi babu uSG siyacela ukuthi the memo or the communique owawikhipha mayelana ne-structure Women's League bani uphinde baba wenze siyacela ukuthi usigcizelelele ukuthi okwamanje azikho i-structure ezibekwayo ngoba babu uSG people are confused as we speak la. Asazi noma we are coming or going in ngendaba yelokhuzana because lapha okade uthe babu SG yonke into ehlangothini lomama izokwenziwa i-national, njengoba sesinayo i-national, but lokho kubhalwe lapha akwenzeki on the ground. Siyacela babu ulokhuzana ukuthi you can even liaise with them, ucheck ukuthi actually what is happening kwi-Women's League. I submit. No, asibonge sisifikile. Ngiyacela babukhomo ake ngima-attende masinyane. Sibongile Magutshwa, sibonga kakhulu na honorable uNkosenhle sizolandela lapho. Ake ngene kuleka sisifikile eZululand. I-Women's League nationally njoba sisetaphile kune formula engayisebenzisa ngathi ayisetshenziswe ke all the way down because ayikhulumisi, angifuni into enama factions. Sekufikile ke indlebeni zami sesifikile ukuthi kunokwesaba ukuthi kunabantu abacabanga ukuthi bona bazovala ikhala, ngamanye amazwi bazongena baba additional members noma bapheshe ikhala ezisele kuma structures akhona. Ngifisa ngibeka cace ukuthi i-unification process engiphekwayo awuthathi i-structure sikakhoma besivele sikhona bese uthatha sikaSimelane busuthi abantu bakho Simelane sizobabelethisa kule position noma deputy noma additional members. That is not instruction esayikhipa. Instruction ithi kufanele ni-unite nibe ku-middle ground. Uma kuthathwa kwa-right akuthathwa kwa-left, uma kuphume usihlalo kwa-left akaqhamuke ngapha u-deputy, uma qhamuke u-organizer kwa-right aqhamuke ngapha u-deputy, all the way through. That is the way esizoyelapha ngayo
umkhonto wesizwe akukho umuntu okufanele athi no nina ngenani kwi structure sami ngoba esami isona sefika qali noma isona esebenza asizokusebenza kanjalo. Now isifikile endlebeni zami but ukuyizwa nge TikTok noma ngize ngo WhatsApp does not warrant me njenge national ukuthi ngiact. What it means ke sekufanele ukuthi ke ubheka ama structures enu ebese ukhona uSecretary General wenu uLindi Umtshali ukhona uMam Shelley Brown njengosihlalo. So kufanele iqhamuke ke manje formally ukuze ngiact ngoba ngiyona le nhlobo yomholi efuna ukufaka ikhala kuma levels angaphansi. Ngifuna ukufika ngoba ngimenyiwe kuthiwa uzosixazulela noma usilekelele. So I can assure you now ukuthi asiki structure noma ngabe iphi detachment, Women's League, Youth League, it doesn't matter. Ekufanele usithi mase sakhiwe kube khona bazi ukuthi thina asenzeleke phansi thina asizange sinakwe. And ioffice yami ivulekile ngizoyithola lokuzana ngesikhathi sayo. Ngithanda mina into eyenziwayo hayi khulunywayo. So khululeka ke sesifikile lokho ngizwile but sengimtshelile ku Secretary General wenu ukuthi ngifuna into ebhalwe phansi eyisicelo ukuthi SG sicela kuzosiza lana nalana. I'll be there in a moment. Thank you. Wow. Siyabonga kakhulu sisifikile ngicela ukuvala bandla ngoba isikhathi asiseke bandla sicekuzeni Siyabonga. nje 1 second SG becela ngimfake nje angathi nje ekulungile ngimfake sicekuzeni. Okay. Hayi angibingelele kubahlonishwa ngeke ngisabingelela ngisho ukubingelela ke ngibonge kakhulu ithuba onginikeze lona mhlonishwa ukhoma. Ngenkathi ekhuluma uSG la ethinta indaba yeWomen's League kukhona into nje efikile enhlizweni yami ukuthi angiyidlulise lento ngoba ngiyizwile ukuthi ngathi iyangithinta enhlizweni ngoba asisafuna ukubona kumkhonto wesizwe kuba khona abanye abantu abaphumayo ngenxa yendlela abahengilishwa ngayo ngaphakathi. Mhlambe nawe babukhomuke wadibana nenye yamaclip ekhulunywa womunye womama kuyiWomen's League eveza ukuthi ungathi umhlonishwa uSG kukhona indlela enze ngayo angazi ukhipha imessage kanjani ukhipha incwadi wabiza iside elilodwa leWomen's League wangalibiza elinye iside kanti bekade vele kune faction ngaphambili. So leyo nto leyo bengifisa ukuthi ngidlulise lapha kumhlonishwa uSG ukuthi ngiyacela ukuthi le nto yeWomen's League uyiattende kakhulu ngoba abantu besifazane ngiyababona indlela abahlangene ngayo ukuthi yibo abangaba umgogodla womkhonto wesizwe. Uma kukhona la abakhala khona ngiyacela kakhulu umhlonishwa uSG ukuthi nicophelele ekuthenini uma nithinta indaba yabantu besifazane lapha kuyiWomen's League nizama ukuthi bengahlakazeki. Manje loya mama indlela akhulume ngayo ukhombise ukuthanda umkhonto but wakhombisa ukungenami ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba ukuvezile ukuthi kunencwadi uSG ayikhiphile wabiza uhlangothi olulodwa wangalibiza olunye uhlangothi. Mina ngaleso sikhathi ngibone ngazothi vele kukhona inhlangothi esezikhona manje lapha kuyiWomen's League. Mina isicelo sami ukuthi nje SG ngiyacela ukuthi nibe nobuyonichwe ekhendleni laba abantu besifazane ngoba siyabadinga ukuthi bebe umgogodla womkhonto wesizwe. Ngiyabonga. Ngicela ukuyiphendula lena babukhoma. Kulungile baba. Angibonge kubaba, ngibonge comrade ukuyiveza leyo. Ake ngiqale nje kanje. Ama factions abizwa ahlanganiswa ubaba uMsholozi onke omama. Ngangise court kwi-court case ka comrade uDudu kwi-high court. Wayese ubaba esethi hey SG ngicela uzongijoyina ungilekelele ngoba iyasinda le ndaba yomama kudala sizama ingalungi. Ngathi kulungile ke baba ngizosa ngaqede court ngashama interviews ngase ke ngiya komama bebizwe ubaba bonke. Ngifuna ukugcizelela lokho. Uma kufika lapha ke ihead of presidency ke yaqala i-process yathi miqala yaba nama challenges awo. Ngase ngicela mina ukuthi baba ngicela ukusebenzisa ioffice lami njengo SG. Ke nisekhona? Nisekhona? Yes ukhona baba. Sikhona mhlonishwa sikhona. Ngathi ke baba ngicela ukusebenzisa ioffice lami njengo SG wangivumela kubaba. Ngase ngiyisebenzisa ke le method ethi ama formations ayekhona wonke lapha. Kuthathwe ndawo zonke kuhlanganiswe. I hope ngisezwakala. I'm just hoping angizaniboni la nescreenini. Yes uyezwakala baba. Very good. Sase sohlanganisa ke ubaba ke wase sithi ke ngicela basinikeze ku 30 minutes sesiqedile bonke futhi bathi no that's fine.
sahamba ke sabeke structure ngasithi baba ngicela uhlale lapha wena head of presidency balana DSG NO wozanilana sase sisihlanganisa structure sasilumbanisa sasibalansisa. For example ziwu 3 izinto esasibalansisa. Iformula engiphethe yayithi ngoba kunama faction. Priority number 1 kufanele sibalansise ama factions. I-unity ngamanye amazwi. I-unity is the balancing act yokuqala engifuna si-achieve. Eyesibili kufanele sibalansise i-capacity. Uma kuthi umnqongo uzoba usihlalo noma ukhoma uzoba SG, ikhona yini capacity to handle that responsibility. I-balancing act yesibili leyo. I-balancing act yesithathu kwakuyi-province, i-geography. Asenze sure ukuthi yawu-9 ama-provinces. Not every province will be well represented ngoba ama-positions i-top 8 ama-province awu-9. Kodwa-ke akhona ama-national, ama-additional members ku-national. So, balancing act number 1, unity. So, into eyi-priority kimi njengamanje is to unify umkhonto. That's number 1. Number 2, i-capacity. Asingabi nabantu abakuma-positions kodwa ama-positions engabafanele. Put differently ngesilungu. Do not put square pegs in round holes. Square pegs must go with square holes. Round pegs must go with round holes. Sinabantu abaningi ngoba umkhonto wakhe kugijima. Nobaba ngihlale ngayichaza lento kuyena. Ngiya understand ukuthi uma ufaka inet izobuya nenkalankala, ibuye namasardini, ibuye namasalmon, ibuye nezinyoka. But now it's time for umkhonto ukuthi okay fine. Esikhundleni sesardini noma sesalmon ofuna ngabe kule position. Kungena inyoka. Ake sihlengahlengise ngoba siyayidinga na inyoka ukuwina u2/3 majority. Asifake endaweni yezinyoka, ayingahlali endaweni yamasalmon. So that's the process. Ngifuna ukuthi senze show masibeka i-women's league nationally sayibalansisa. Sayenza lo process sayibalansisa kahle yaba right. Now into ke ithi uma seqhamuka ke lokho kushoyo ke baba akade ukuphakamisa ukuthi engathi kuthiwe ngithathe uhlangothi olodwa cha ayinjalo ngicela nje ukukhulula lapho sawahlanganisa futhi ubaba ekhona uma sesi announce ngathi baba woza sahamba futhi kwa announce. I'm telling you after announcing kwaba mnandi we spent 1.5 hours ku celebratewa begonana behagana kumnandi. Okwenzekile ke emva kwalokho kube sekuvela enye ivideo eqhamuka komunye umama. Angisebenzi ke ngama VN nama video, ngisebenza into official but yafika endlebeni zami. Ngase ngithi ke no, istructure sisitshela ukuthi khona nenkinga. Kwathiwa hayi khona abathe no nina eniqhamuka esidini la kwa left ngiyalinganisa ngifuna ukusho amagama. Nizobhaciswa esidini la kwa right ngoba lo phethe manje ubekwa right. Ngase ngikhipha ke enye i-communique ethi no akuzukuba njalo, wonke umuntu kuyahlengahlengiswa angene asebesemgqeni konke into ihlangana. Sengize ngenza i-offer ngathi uma kuukuthi bayehlulana noma khona la ukuhlengahlengiswa kwama-structures ku less than provincial level from province, uma besola abangibhalele babhalele i-SG office ngizoza no-NO no-DSG ebese kuba yithina esimonithayo ama-appointments but asizukwenza lokhu ingekho i-official request esho ukuthi hayibo sicabanga thina siyacindazelwa lapha SG engathi ke usibanibani osiphethe akakwenzi i-fairness. I-fairness is very important kumina. I would rather ngispend more time with women ngisort i-structure somama and ubaba uqinisile nje kade khuluma u-comrade. We are sitting at 53% omama eSouth Africa namantombazana amadodakazi. Thina we are only 47%. Which means uma omama be united, omama bephila behamba bejumpa belala umkhonto wesizwe beyimbumba, amathuba ukuthi sinqobe KZN sinqobe South Africa akhona maningi. So asikwazi ukwenza mistake komama. Therefore uma kukhona inkinga ama structures ebekwa from now going forward, ngidinga official letter noma request esho ukuthi SG we are not happy. I will be there and I will make sure everyone is happy. Ngoba ngicheme mina ngihambe namaside. Thank you. Siyabonga kakhulu SG, siyabonga kakhulu. Cabanga ukuthi nje usuvalile baba. Ngoba ngenxa ukuthi isikhathi besithe u7 u20 past manje sifuna ukudedela baba ukuze ukwazi ukuthi wenze le meeting le ozongena kuyo njengamanje. Kodwa sikhulu kakhulu isikhalo sincane isikhathi sibe naso. Siyakucela SG bandla ukuthi
mhlambe during the week nje mhlambe usiphe mhlambe isikhathi wena uzobona ukuthi mhlambe ungaba yinini mhlambe lo 2 to 3 hours ukuze singavaleli abantu ngaphandle ngoba kuvuka neyamakhadi omkhonto wesizwe la ngaphakathi ukuthi bafuna ukwazi ngamakhadi omkhonto wesizwe. So kuningi abantu abanako asifisi kuba ngathi sibavalela ethubeni SG. Ngiyacela nje bandla ukuthi mhlambe during the week mhlambe angazi kodwa uzobona nje nawe ukuthi kulaphi la ubona khona siphinde sibuye nje lo 2 to 3 hours bakwazi ukungena sikwazi ukuqhubeka siye phambili. Siyabonga baba. No, mhlambe ke kafushane nje kulela lokho kushoyo babukhomo. Singenza ngisho 5 hours, it's not a problem mina. Ngizolenza ithuba. But ake ngiphawule nje masinyane kulela makhadi. Kuningi engikwenzile in the first 4 or 5 days. One of the things, yazi page yethu is not up. Value page yethu and this is the 3rd month. Njoba ke ngena lana ngiyayibuza ukuthi kwenzekani. Sengiyenzile investigation. Ama findings nginawo. Sengizo acta manje kade nginobaba ke we spent 3 hours ngimnikeza ke report. Ngizo acta one of those issues indaba amakhadi uma ngizwa ke awekho linked even na kwi IEC system. So lezi zinto zizohambisana ne website ne online ukuthi sisebenza kanjani going forward. Lezo zinto ke senze sure ukuthi ne website yethu khona into kuthiwa ama SEOs ama search engine optimization. Sengihlalile ne team kunabantu ofuna isikhathe kubona but I know ukuthi kufanele senobani. So I think by end of September, not even end of September, mid September ngizoba sengilokhu activate le lonto amakhadi kuzoba amakhadi ukuthi uma ukwi VD February ukuthi uzothongadi ufake igama lakho ufake ID number yakho ibisivele ireflect ku IEC ukuthi awusibani bani ichaze everything ngawe. So le system esiphekwayoko izokwenza lapho and kufuneke abazokwazi ukwenza online applications. Kune membership team engizoyiset up ezongena laphana icapturishe not ukuthi sirely kuphela kuma phepha ngoba abuya lahleke ama application forms. So amakhadi azo addresseka is going to be a problem of the past by mid September. So uyakwazi ukwenza ne virtual card ebese uyakwazi ukuthi print noma uyigcine ku phone kodwa ikhomba igama lakho ukuthi ke all right nangu khomo ichaze everything ngawe iveza ne card number yakho ne VD number yakho. So ngibe ngithi angisike nje lijika ngoba usivezile bangabe besakhathazeka. I'm on top of that. By mid September izobe si operational system emakhadi. Hayi siyabonga kakhulu xa unamandla. Siyabonga kakhulu nje baba ngesikhathi osiphe sona. Futhi uthembise ukuthi hayi uzobuya ngekudala ngoba kusekuningi kakhulu abantu ngaphandle bakhathazekile umkhonto wesizwe ithemba labo. So ngiyafisa nje ukuthi sihlele kahle futhi nje uphinde ubuye ukuze bakwazi ukungena kodwa kubuya ngathi umsebenzi mkhulu kakhulu. Into engiyifisayo xa unamandla SG ukuthi ngeke ngathi emalangeni umkhonto wesizwe owami, umkhonto wesizwe owakho, umkhonto wesizwe owethu sonke. Bamba umkhonto wakho ugijime nawo. Ngamanye amazwi ekwakheni umkhonto wesizwe asingabukeli wena, asingabukeli futhi leadership kodwa wonke umuntu la ekhona akadlale indima yakhe. Siyacela SG xa unamandla umphako lo siyazi ukuthi umesenda njengoba nje umesenda nje siyafisa ukubona uSG lo esimbona namhlanje ongezofika abantu abathize bamlidele ngakubona ukuthi hayi SG ibanga kithi sebenzela thina endaphe nawe usihamba ngesayidi licezile sekukhona abantu ongasa yabo. So into leyo ekhona eyenzakalayo siyafisa nje ukuthi uma nje SG nje ungasoki le position okuyo lento eyikhulumile siyafuna futhi ukuzibona ziyenzeka zikhona. Siyabonga kakhulu baba awukuvala baba sikhulule. Awu angithokoze MK amahle asibambe noma ishisa ningesabi. Uma ubunovalo hayi thatha lento ayinabutha siyaphambili manje abasondela abantu emkhontweni woza nabo emkhontweni siyanqoba ngo2026 27 siyanqoba ngo2029 2/3 majority amandla Awethu siyabonga kakhulu baba sibonga kakhulu nje SG sibonge kakhulu nabo bonke abakwazile ukungena ngane zakwethu. Siyamkhulu SG nganza kwethu use shaya kancane esikhathini nganza kube sinquma yenaso kodwa somcela emalangeni ukuthi asiphe nje usuku nje olulodwa sikwazi ukubuya ngane zakwethu. Asikhulule SG na uqhubeka nomsebenzi wakho
obekelwe wona. Siyabonga kakhulu baba. Inkosi Thank you so igcine much. kakhulu. Yebo. Thank you. Thank Thank baba. you. Bafowethu nami angivale ngane zakwethu. Nami angivale bafowethu ngibonge kakhulu ngesikhathi bavuke sibe naso. Nginethemba futhi nami ukuthi phaka nesonto sizomcela futhi ukuthi aphinde abuye kodwa siphe noma nje u3 hours noma u2 hours ukuze nawe ungangenanga ukwazi ukungena ngane zakwethu. Siyabonga kakhulu. NgoLwesibili ingane zakwethu sobe sine labor desk, ngoLwesibili ingane zakwethu ngo7 sobe sine labor desk sizozwa ukuthi into ithini le labor desk. Sibonile ko institute emafemini umkhonto ungena emafemini ukhipha abantu bokufika sabona umkhonto usebenza uvundulula emakhampanini amaningi. NgoLwesibili ngo7 sobe sine labor desk ingane zakwethu. Ngiyacela ngane zakwethu ngo7 izoba ngo7 ngoLwesibili sobe sila ngane zakwethu ne labor desk. Sifuna ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani. Siyabona kuyasetshenzwa ngane zakwethu. Ngiyacela ngane zakwethu ongaba umSamaria nje oyedwa bafowethu, ngiyanicela ongaba nje umSamaria oyedwa. Ngicela ngane zakwethu nje ongangithengeli ulithenje kuphela. Ngiyanicela ngane, ngicela nje oyedwa noma babili bahlangane bangithengele nje iwheelchair. Ngiyacela ngane zakwethu. Labo nje lowo nje ozwa ukuthi Nkosi yami ngingakwazi ukuyithenga iwheelchair. Bafowethu ngiyanicela ngane zakwethu, kunesimo esiphuthuma ngendlela emangalisayo. Ngiyanicela ngane zakwethu lo mSamaria nje lowo nje ongaba nayo lo mandla lawo okungithengela. Sengingahlela ukuthi ngingayilanda kanjani ngisho iCourier kanye ngingayithumela ukuthi ihambe ilande. Kunesimo ngane zakwethu esiphuthuma ngendlela emangalisa, esibhlungu ngendlela emangalisa. Ngiyanicela ngane zakwethu lowo nje bafowethu nje ongaba namandla, ngiyanicela ngane zakwethu angithengele. Mangaphele liviki leli isikhona ngingajabula ngife ngane zakwethu. Kade ngiwachecka khona o3.6 4,000 kodwa nje ku4,000 kuya phansi ingane zakwethu. Ngiyacela ngane zakwethu ayifikile ku4,000 yona kodwa nje u4 kuya phansi. Uyibheka check lot nakwezinye indawo kodwa nje kuswa ku4 nje kuya phansi. Ilapho nje ngiyacela ngane zakwethu isimo esiphuthumayo. Ngingajabula kabi mangathiwa ngaphela leli viki leli isikhona ngane zakwethu. Abona nje lena nje ngeke ngenze kusho ivideo, ngeke ngize ngenzeni check usayizi wewheelchair. Ngiyacela bandla ukuthi inbox lowo nje futhi ongaba nomudla ngicela inbox ngane zakwethu ngizoresponda kuyena kwi-inbox. Inamba yami ngeke ngikwazi ukuyikhipha ngane zakwethu. Ngiyacela ngane zakwethu uma ngingaphela nje leli viki nje leli bafowethu isikhona ngingajabula. Isimo nje siphuthuma ngendlela emangalisayo. Ngifuna nje uyithenge mase siya arrange nawe ukuthi ifike nje kumina. Angifuni imali but ngifuna nje iyona ukuthi wena uyithenge mase ngiya arrange ukuthi mina ifika kanjani la ngane zakwethu. Mangaphela nje iviki leli bafowethu ngiyojabula kakhulu ngane zakwethu. Usayizi ngizowuchecka ngane zakwethu ngoba bengingazi ukuthi khona nosayizi kodwa umuntu omdala kodwa ke ngizochecka usayizi ngane zakwethu ukuthi iusayizi bani. Ngiyacela nje lowo nje bafowethu nje inbox une number yami angithinte ngane zakwethu ngoba inamba yami bafowethu angisafika imemezela ilabo nalabo nje kumele babe number yami. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Inkosi ingcine, inkosi inilonde bafowethu. NgoLwesibili asihlanganeni sine labor desk ngane zakwethu. Gwaza mkhonto, gwaza. Nisale kahle ngane zakwethu.